AmaHebheru chapter 10 verse 19 to 22. AmaHebheru chapter 10 verse 19 to 22. Mase sitholile sithi amen. Angizwa bazalwane noma senitholile. Hebrews 10 verse 19 to 22. Having therefore, brethren, boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus, by a new and a living way, which he hath consecrated for us through the veil, that is to say, his flesh, and having an high priest over the house of God, let us draw near with a true heart in full assurance of faith, having our hearts sprinkled from an evil conscience and our bodies washed with pure water. Ngakho-ke bazalwane, njengokuba sinesibindi sokungena endaweni engcwele ngegazi likaJesu, ngendlela asivulelayo, indlela entsha ephilayo, edabula isihengo okungukuthi inyama yakhe. Sinompristi omkhulu wendlu kaNkulunkulu. Masisondele ngenhliziyo eqinisileyo ngokwethemba okupheleleyo kokukholwa. Zifafaziwe izinhliziyo zethu kungasekho valo lokubi. Umzimba wethu ungeziwe ngamanzi atholileyo. Amen. Let us fall amehlo. Father, bless the reading of your word. Khuluma ngalo namhlanje ebusuku egameni likaJesu, ushintshe impilo zethu, usakhe, usifundise. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Uma uzobuyela kuverse number 20, uyathola ukuthi ukhuluma ngendlela entsha nendlela ephilayo. Kusho ukuthi uma ethi uJesu sesivulele indlela entsha yokuya kuNkulunkulu, kusho ukuthi bekade ikhona indlela endala. Hallelujah. So I want us to start there, bazalwane. My teaching today is very short, but I want us to start kwindlela endala bese sibuke indlela yokungena endaweni engcwele. Praise God. So uNkulunkulu mawufunda ivesi eliku Exodus chapter 26, engizocela ukuthi uSimanga ngivulele lona. Exodus chapter 26 verse 33. Ngicela adu nonke lihlale phansi nilalele izwi. Ngicela nonke lihlale phansi adu. Exodus 26 verse 33. Sibona uNkulunkulu eyala uMose ukuba amakhele itabernacle. And umemiyala uyamtshela, umnikeza wonke ama-measurements alo, nokuthi kumele lime kanjani, nokuthi kumele libe namagumbi amabili. Cela ungifundele uverse 33. Verse 33. Uyakuphanyeka isihengo phansi kwezingebaniso, ungenise umphongolo wobufakazi khona phakathi kwesihengo. Isihengo sinahlukanisela indawo engcwele nendawo engcwele. Amen. Uyawezwa lama rooms awu-2. Kunendawo ebizwa ngokuthi ingcwele, bese kuba khona ekuthiwa ingcwele ngcwele. Ngicela abangakhona osukumayo nosintsha isitulo kwenye indawo. Khona indawo engcwele nendawo ekuthiwa engcwele ngcwele. Amen. So la uNkulunkulu wayekade efuna indlela yokuthi kube khona ukuxhumana phakathi kwakhe nabantu. So uthi ke Mose, what I want you to do is to build me i-tabernacle, bazalwane, mhlawumbe singathi ithempeli, ngoba kwagcina sekuyithempeli. Ngesikhathi samanje singathi mhlawumbe indlu yokukhonza. And kule ndlu uNkulunkulu ufuna ukuthi akhonzwe kuyona. Hallelujah. So uma ufunda amaHebheru 9 uverse 1 to 3, uzothola ukuthi umbhalo wamaHebheru uyachaza ukuthi kule ndlu yokuqala ebizwa ngokuthi engcwele khonani, aphinde futhi achaze ukuthi kule yesibili ekuthiwa engcwele ngcwele yini ozoyithola lapho. Ukhuluma about ifurniture ekhona lapho kule ndlu, because uNkulunkulu la bazalwane sikhumbule uzama ukubuyisana nomuntu.
uzama ukuthi umuntu kube khona indlela yokufinyelela kuyena. Cela ungifundele uverse 1 to 3 wamaHebheru. Kepha nesivumelwano sokuqala kambe sasinezimiso zenkonzo nendlu engcwele yasezulu. Right. Ngokuba kwakhiwa ithabernacle lokuqala okwakukhona kulo uthi lwezibane. Okay, this is the room, this is the first room, indawo ekuthiwa engcwele. Kule ndawo le akhuluma ngayo uSma, bekukade kuvumeleke ukuthi kungene umpristi kuphela. Abantu abazalwane, if I may say, bemi ngaphandle. Shuthi njengoba siyihleli nje kule ndlu, uma kungathiwa sihlukanisa kabili la, kunendwangu lapha nendawo. Le ndwangu le ihlukanisa lama rooms owu2. Ngapha le ayichazayo, it's a holy place. La kungena khona umpristi. Bese ngapha le it's the holy of holies. La kungena khona umpristi omkhulu kuphela. Right? So uIsrael, abantu bami ngaphandle. Kusho ukuthi abantu bakude noNkulunkulu. Indlela yabo yokusondela kuNkulunkulu is through the high priest ozosuka laphaya adlule la endaweni engcwele azongena endaweni engcwele. Right? So kunefurniture ke ayibalayo la ekhona kule ndawo kuleli gumbi lokuqala. Cela uqhubeke. Kwakukhona kulo uthi lwezibane netafula nezinkwa zokubukwa. Right? Izinto ezikhona le ku first room ebizwa ukuthi indawo engcwele. Kubalwe itafula itafula, kube khona izinkwa zokubuka, kube khona ama-10 candlesticks. Amen. Mase asizwe ngapha kule yesibili. Ngasemuva kwesihenqo sesibili kwakukhona ithabernacle elithiwa elingcwele. Amen. Uqhubeka. Eline-althari legolide. Right. Lokuthuqisa nomphongolo wesivumelwano. Umphongolo sikhumbule ukuthi ubumele ubukhona bukaNkulunkulu, right? So umpristi ukuze akwazi ukusondeza abantu uNkulunkulu, kumele azongena kule ndawo engcwele. Hallelujah. So abapristi phela babengena kwitabernacle. Na kule holy of holies akungeni abapristi kuphela kodwa ngena umpristi omkhulu. Abapristi baphela la kwi first room ebizwa ngokuthi i-holy place. Cela uqhubeke. Nomphongolo wesivumelwano umboziwe ngegolide nxazonke. Okwakukhona kuwo isitsha segolide esiphethe imana nenduku ka-Aroni eyahlumayo nezibhebhe zesivumelwano. Amen. So abantu uma befuna ukudumisa uNkulunkulu bekumele bame ngaphandle. Nali tabernacle, but abantu baze uNkulunkulu kodwa fanele bame laphaya. We are dealing with indlela yokungena endaweni engcwele. But siyilanda kwindlela yokuqala ngoba uthe umbhalo wamaHebheru kuverse 20, by a new and a living way uKristu asivulele yona. But fanele siqale siyithole endala indlela ukuthi size sifike kule ntsha yiphi ekade ikhona kuqala. Right? Now abantu ke bazalwane bebefuna ukudumisa uNkulunkulu but bekumele bamele buqamamana. Why? Ingoba banezono and ba-approacha futhi badila noNkulunkulu ongenazo izono, uNkulunkulu ongcwele. Hallelujah. So umpristi kumele ke abe umxhumanisi phakathi kukaNkulunkulu nabantu. Ngicela ufunde uLeviticus 16 verses number 3. Khona sizozwa ukuthi kwakungavumelekile ukuthi kungene noma ubani. Leviticus chapter 16 verses number 3. Kodwa uNkulunkulu ma-establisha this system waqale wavumela uAaron njengompristi omkhulu ukuthi kube wuye kuphela oyongena endaweni engcwele njengompristi omkhulu. Chapter 16 verse 3. U-Aroni akangene endaweni engcwele nalokhu. Right. Ibhuna libe ngumnikelo wesono nenqaba ibe ngumnikelo wokushiswa. So ubephatha igazi elihlukene, elinye likhalela yena ngoba naye unazo ezakhe izona fanele aqale ayilungise kuqala before enkulunkulu. Bese elinye kube igazi labantu abazenze in ignorance.
Hallelujah. So uyabona ukuthi nangu umuntu ovunyelwe ukuthi angene kule ndawo engcwele on behalf of the people. Abantu bayafuna ukumdumisa uNkulunkulu kodwa i-state of their heart asivumi ngoba banezono. Hallelujah. So abantu abakwazi ukuya kuNkulunkulu ngokwabo bayelwa umpristi. Umpristi umele ukuthi abe umxhumanisi phakathi kwabantu noNkulunkulu. So uma engena ke lapho umpristi omkhulu ubekade engena ngegazi lalezi zilwane bese into ebiyenzeka izono zalaba bantu bezingasuswa kodwa bezimbozwa ngegazi lalezi zilwane leli. Hallelujah. So kwaba into eyenzeka now and again. Lithi iBhayibheli mawufunda lithi umpristi wayengena once a year engena negazi lalezi zilwane ukuzokhulumela abantu kuNkulunkulu. Kodwa inkinga yesono ekade ingasuki yayihlala ikhona because uma into kuthiwa iyambozwa, uma ngingamboza leli pulpit ngendwangu noma kuthiwa awuliboni but you know ukuthi likhona. Angithi bazalwane likhona lisukile limboziwe. So njalo uma ezoya endaweni engcwele eyela abantu ukungena kwakhe kwakuba isikhumbuzo kubantu ukuthi banezono. Kwakuhlala kube yini isikhumbuzo. So umpristi uma engena ke izono zabantu zimbozwe ngegazi lezilwane. Noma umpristi esengenile ngegazi kodwa still abantu bangakwazi. Uyabona ukuthi noma esengenile uNkulunkulu uvule indlela yokuthi bangene lo mpristi but noma esengenile wabashwelezela kodwa still abakwazi ukuya kuNkulunkulu ngoba izono zimboziwe azinjani azisusiwe. And lento yenzeka for 1200 years. Angena umpristi ashone kungena omunye kanjalo ashone kubekwe omunye for over 1200 years kwenzeka one and the same thing ukuthi abantu bayangena ethempelini abapristi bayangena ethempelini kodwa izono azisusiwe. Hallelujah. Praise God. So this was a way uNkulunkulu ayekade eyenzile abantu befisa ukuthi basondele kuNkulunkulu kodwa they could not because izono azisukile kodwa zenze njani zimboziwe. Mawufunda incwadi yabaseFirst chapter 2 verse 13 likhuluma ngento yokuthi abantu babesakude noNkulunkulu. Ingekho indlela yokuthi basondele. Hallelujah. So ukube kwakuthiwa khona iBhayibheli ngaleso sikhathi babekade bezofundelwa engavumelekile ukuthi umuntu abe nalo iBhayibheli kodwa efundelwe umpristi. Hallelujah. So uyabona ukuthi lobo budlelwane obunjalo ubudlelwane obusa-operator even namanje. Do you know ukuthi there are people abancike enjumayelweni zabefundisi babo? Do you know there are people abancike emthandazweni yabazalwane abathile who feel ukuthi bona they are not worthy ukuthi baye kuNkulunkulu because they don't understand ukuthi khona indlela uNkulunkulu aseyivulile le kuyona esizokhuluma ngayo namhlanje. Amen. Hallelujah. So kwangena abapristi ke bazalana iminyaka ngeminyaka kodwa umehluko awukho. So uma uJesu esefika, ngicela siye kule ncwadi ebengiyiquote abaseFirst 2 verse 13. Uma uJesu esefika wasondeza abantu abaseFirst chapter number 2 verse 13. Uma uJesu esefika emhlabeni wasondeza abantu ngegazi lakhe. How? Sizongena kulokho. Ngicela ungifundele uverse 13. Kepha manje kuKristu Jesu nina enikade nikude senenziwa abaseduze ngegazi likaKristu. Bebelapha abantu bengakwazi ukungena endaweni engcwele. Right bazalwane? Bebelapha ngasemnyango ngenxa yezono. Kodwa lithi iBhayibheli ke sebenziwe babaseduze. Ngicela uphinde futhi verse 13. Kepha manje kuKristu Jesu. Hayi kwenye indawo nothi kumpristi obengena kodwa manje kuKristu Jesu sekwenziwe njani? Nina enikade nikude. Yeah. Senenziwa abaseduze ngegazi likaKristu. Nisondezwe ngegazi leli umpristi abengena nalo lelwane belingakwazi ukuthi lisondeze umuntu limlethela in the holy of holies. Kodwa leli likaJesu ke manje ilona eselenze uJesu esiphambanweni bazalwane wayekade sondeza thina ukuthi nathi sikwazi ukungena. Lithi iBhayibheli wasivulela indlela. He consecrated a new and a living way. Wasivulela indlela yokungena.
Hallelujah. So in other words, wangena endaweni engcwele ngcwele ephethe lakhe igazi ke yena. Ephethe lakhe igazi uJesu. He did not enter itabernacle elakhiwe noma kangenanga endaweni eyifana nale kade ingena abapriest eyakhiwe ngezandla zabantu. Do you want me to prove that to you? uJesu akangena webazalwane uJesu ngesikhathi elenge esiphambanweni wayengena endaweni engcwele ngcwele. And leyo ndawo engcwele ngcwele kwangeyona itabernacle elakhiwe ngezandla zabantu kodwa wayekade ngene ezulwini uqobo. Because webazalwane sikhumbule ukuthi into esiyibona emhlabeni iwumfuziselo wento esezulwini. Uma uMoses akha leli thempeli enikezwa ama-instructions, uNkulunkulu wayekade emnika instruction yento vele ekhona ezulwini. Lalikade seliqediwe vele ezulwini leli tabernacle. Usekufanele uMoses alitranslate, alisuse ezulwini alihlisele emhlabeni. Because izinto ezisemhlabeni ziyisithunzi sezinto ezisezulwini. uJesu uma engena endaweni engcwele ngcwele ngegazi lakhe njengompriest. Number 2, engena njengemvu yomhlatshelo, wengangeni kuleli igumbi bengilisho ebekuthiwa uMose akalakhe, kodwa lithi iBhayibheli wayengena ezulwini uqobo. Hallelujah. Indawo engcwele ngcwele indawo la kuhleli khona uNkulunkulu, le asekuvulela i-access khona la ukuthi ungene. Wayengena ezulwini uqobo. Hallelujah. Cela ufunde kumaHebrew chapter 9 verses number 24. Khona sizoza ukuthi uJesu ngesikhathi esingenele endaweni engcwele evula indlela yokungena kuNkulunkulu esondeza abantu, wayengangeni nje kuyitabernacle kuphela. Ababembuka esiphambanweni kwangazathi babuka uJesu efe esiphambanweni, kanti wayengafi, wayengena endaweni engcwele ukuze avulele mina nawe indlela yokuya kuBaba. Cela ufunde chapter 9 verse 24. Ngokuba uKristu akangenanga endaweni engcwele eyenziwe ngezandla. Akangenanga kuleli thempeli elakhiwe uMoses ngesikhathi engena uJesu, njengoba sikhuluma ngokuthi umpristi, kodwa umpristi ohlukile ongangenanga kuleli lakhiwe ngezandla zabantu. Yes. Engumfanekiso waleyo kuyiyo ngempela. Ngoba le esemhlabeni iwumfanekiso wale esiphelile vele esezulwini. Epha wangena ezulwini uqobo. Nansi indawo wangena kuyona, wangena in heaven. Esemhlabeni elenge esiphambanweni wayengangeni esiphambanweni, wayengena ezulwini okuyindawo engcwele ngcwele, okuyiyona ndawo nawo usuvulelwe ukuthi uyongena kuyona uKristu Jesu ngegazi lakhe. Hallelujah. Cela uqedela sizwe ukuthi wayengena phambi kaBaba. Epha wangena ezulwini uqobo ukuba manje abonakale ebusweni bukaNkulunkulu ngenxa yethu. Wayeyovela uNkulunkulu ngenxa yethu. He went there to appear in the presence of God because of us. Hallelujah. Uvala leya ndlela endala leyo ukuthi bonke abantu bazoma. Uma ke kwahamba isikhathi eside mamvuyo bengambona umpristi ebuya, basho ukuthi ayikusho ukuthi kubhedile. Ngoba umpristi kuthiwa wayengena abushwe unyawo ngeketanga. Ngoba leya ndawo ingcwele akekho ozokwazi ukungena. Uma bebona isikhathi engasabuyi, bedonsa iketanga befuna ukubona ukuthi ungabe usaphila yini, ngoba kungenzeka naye afe lapha. Lithi ke ukuthi uJesu akangenanga kuleyo tabernacle enjalo, wangena ezulwini uqobo ukuyobonakala phambi kaBaba ngenxa yethu. Kusho ukuthi into ayeyoyipresent uJesu kuNkulunkulu izono zethu, ngoba lithi wayobonakaliswa phela ngenxa yethu. Wayeyopresent izono zethu, Nkosi sengibathethelele nanti igazi lami. Hallelujah. Hallelujah. Ukuze wena mawusuvela phambi kwaBaba, uBaba angabe sabona isono sakho, angabe sabona ukuhluleka kwakho, angabe sabona ububi bakho, kodwa abone igazi lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. So he did all this for us. He became a better priest than Aaron, uJesu. uAaron ubemboza, uJesu ubezisusa. uAaron uyemboza izono kuba ngathi azikho, kodwa uJesu uyazisusa. Hallelujah. Uthi uJohane memchaza uthi bhekani iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe, hayi elizimbozayo, elizisusayo. Noma kuthiwa hlobolweni lwesono, Jesus removes it. uJesu uyasusa isono bazalwane. Hallelujah. Ukususa kusho to lift up, kusho to remove from one place to another. uJesu bazalwane uselethe isivumelwano esisha ngegazi lakhe. Selethe indlela entsha. Sengizovala. Selethe indlela entsha. So uma ethi kufeziwe,
usho ukuthi sengimhlanganisile umuntu noNkulunkulu. Hallelujah. And the mystery lesivumelwano esisha ukuthi yokungena kukaJesu endaweni engcwele ukuthi sizofunda la ukuthi abapristi into eyenza ukuthi balobe shintshwa is because umsebenzi wabo bungapheli, bewenza once ngonyaka. Ukuphuma kwakhe kube yisayini ukuthi awuphelile umsebenzi, nangonyaka ozayo usazobuya. But sizozwa la ukuthi uJesu yena uma engena endaweni engcwele akazange azaphume, wafike wahlala. Lithi iBhayibheli wahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu until his enemies are made his footstool. uJesu njengamanje njengoba sikhuluma nje uhleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu, ulinde ukuthi izitha zakhe zenziwe isinyathelo seenyawo zakhe. Hallelujah. Abapristi bebefike bangene negazi balithele phezu kwemesi sithi, phezu kwesihlalo somusa igazi, bese kwehla inkazimulo kaNkulunkulu. uNkulunkulu angabe sayibona izono zabantu noma zimbuziwe. Kodwa uJesu akenzanga njalo. uJesu wangena yena, angenanga ngegazi lembuzi nelenkomo, wangena ngelakhe igazi. Mayefika walithela phezu kwemesi sithi kwesihlalo somusa. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wase wahlala ngakwesokunene sikaBaba. Remember ukuthi ungene endaweni engcwele, wafike wahlala. Ukuhlala kwakhe wayechaza ukuthi it is finished, it is done, it is accomplished. Umsebenzi sengiwuqedile. Hallelujah. Now, khona into eyenzeka ke before ngivale ngaloko ngoba ila ngizovala khona lapha. So, uma uJesu efe esiphambanweni, lithi iBhayibheli mawufunda incwadi Matthew chapter 27 verse 50 no 51, lithi isihenqo sethempeli lelo lisemhlabeni lithi sadabuka. Lese bengikhuluma ngaso ukuthi sihlukanise indawo engcwele nendawo engcwele, lithi sadabuka. Hallelujah. Ngesikhathi sidabuka uJesu ungena ezulwini uqobo. Angithi uzwile incwadi amaHebheru ithe wayengena ezulwini uqobo. Kodwa mayengena ezulwini uqobo kudabuka isihenqo sethempeli elisemhlabeni. That is a sign yokuthi nomubani ke manje akasadinga umpriest ukuze axhumane noNkulunkulu, kodwa sekunendlela entsha yokuthi wonke umuntu azingenele yena endaweni engcwele ayozikhulumela noNkulunkulu, asuswe lapha eminyango, asondezwe kuNkulunkulu. Hallelujah. So indlela yokuya endaweni engcwele yayisivuleka ngesikhathi uJesu efa, ngesikhathi kuqashuka isihenqo. Lithi iBhayibheli sadabuka suka phezulu siya phansi. Hallelujah. Mawufunda ama-extra studies uyathola ukuthi kuthiwa abapristi bavuka basithunga becabanga ukuthi kwenzeka iphutha. Kanti abaqondi ukuthi no, ayisekho lento yokubona wonke umuntu nonjani useyakwazi ukuthi ayiyele kuNkulunkulu, ayoyikhulumela noNkulunkulu endaweni engcwele ngenxa yegazi likaJesu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ke ongaye sinesibindi nathi ungena ngokwethemba nangokukholwa. Ngicela ufunde uchapter number 3 wabaseFesu uverses number 12. Lithi iBhayibheli ongaye ke manje uJesu sesinesibindi ungena ngokwethemba laphi kule ndawo engcwele. So awunayo excuse ke yokungathandazi ngoba usunelungelo lokungena endaweni engcwele. Ephesians chapter 3 verse 12. You can read. Okungaye sinesibindi ukungena ngokwethemba ngokukholwa nguye. Bazalwane, uma siyongena endaweni engcwele singena ngaye. Angithi uyezwa kuthiwa singena ngaye. Fanele sibe nesibindi. Musukuba angazi ukuthi awukho sure uma kumele ungene yini endaweni engcwele. Ngena with boldness endaweni engcwele. Unembeza wesono uzozwa la kulivisa silifunda usususiwe ngoba sesingena ngesibindi manje. Singena ngaye. Bazalwane, must remember ukuthi yena he is already there. Ulapha yavela yele vele. Angithi lithe iBhayibheli uhleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu. So already yena ulapha ya kule ndawo wena ekufanele uye kuyona ngomthandazo. Uzomfica khona. Lithi iBhayibheli he makes intercession for us. Uyasinxusela engakwesokunene sikaNkulunkulu. Akaphumile lapha. Ulinde ukuthi izitha zakhe sezenziwe isinyathelo seenyawo zakhe. So mawuthandaza vele you start in the flesh when you pray
until he empowers you. It does not empower you. Akakunika amandla ngokuthi bazalwane uyile namhlanje wangayo. Ukunikeza amandla ngokuthi ufake i-effort yakho. Then as uqhubeka uthandaza, and then he sponsors you with his power. Because he's there, he's waiting for you. uJesu uhleli lapha endaweni engcwele ulinde wena. Uyena okuthulayo kubaba mawufika. Ngesikhathi uthandaza uya kuNkulunkulu, ingakho sithandaza egameni likaJesu ngoba siya kuNkulunkulu ngaye. Ngesikhathi uqala uthandaza, uNkulunkulu uyabheka ukuthi uyazana yini nalo ohleli ngawe sokunene. Then athi ke we can talk. So umuntu akasadinga umpriest or omunye umuntu, usedinga uJesu ukuze aye kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngokuba munye umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu. 1 Timothy chapter 2 verse 5 singawuvuli. Munye umlamuleli phakathi koNkulunkulu nomuntu, umuntu uKristu uJesu. Asibuyeleni lapha ke kumaHebrew 10 verse 19 to 22, then we will pray. So when we pray, sisuke sesisendaweni engcwele. Angithi nizwile bazalwane. Mhlawumbe awufunde sima again verses number 19 or Hebrews chapter 10. Ngakho-ke bazalwane, njengokuba sinesibindi sokungena endaweni engcwele ngegazi likaJesu, ngendlela asivulele yona. Mhlawumbe before uqhubeke, uma ethi ngakho-ke loya therefore, kusho ukuthi khona into ade kukhulunywe ngayo ngenhla. Nikhona bazalwane? So uma ufunda uqala ku verses number 11, uyathola ukuthi kukhulunywa ngento yokuthi umpriest ubengena once a year azoshwelezela abantu ngegazi lezilwane bese eyaphuma. Now this is the same place la khona uJesu naye angene kuyo, even though uJesu engene ezulwini. So bazalwane, so indawo is the same, but abantu abangena kuyo ngizokuvezela la kulama verse angenhla ukuthi bebehlukene. We find umpriest engena, then we find Jesus engena, we find us sesingena la kule ndawo engcwele. Now lithi ke iBhayibheli ke lo obengene as umpriest ubengena kanye ngonyaka. Ubengena kanye ngonyaka ngegazi lezilwane, kodwa ingaxazululeki inkinga bekade ingenele. Hallelujah. Zingasuki izono zilo zikhona. Nonembeza wesono kubantu. Noma umpriest ebangenelile kodwa unembeza wokuthi ungonile ubuloku ukhona. But mawufunda verses number 12, lithi but this man. So ufunda verse 12 wa chapters last little verse chapter sifunda chapter 10. Uverse